Hawu ndoda ayithini ndoda mangakusabingelela ndoda makusuboni awuhile mtshitha awusaboni nemehleni ndoda. Abenganaki mphathi. Ndoda ume kancane sithi ukuxoxa ngenze kahle ndoda ngakuthola ndoda uphumaphi vele ndoda acashe isikhathi eside kangaka ndoda. Abusavashile mphathi. Noma ububalekiswa ile ndaba madoda senakwazi ukuyithathela inqumo manje ngingazi mina madoda nakhona ezibheda kanje madoda. Ziphi inqumo manje mphathi? Ndoda ngalokho ubhizi uyale nale ndoda washa ngathi awazi manje ukuthi yini yiphi into ephuma esandleni enake nayenza wena no TK wakho la. Mphathi asiqale senzele umthotha. Lo mjitha lo yazini engenza ukuthi indoda ngingakubeki isandla njengamanje. Mphathi. Ngoba wena uthembekile la kumina ngoba ngiyazi ukuthi izinto ezibhedayo ujwayele ukuzenza. Phela lofana ngangamanzi ukuthi ke washaya kumina ezocela usizo ngokumjida ngamsiza kahle kwaba right samshaya lofana saphutha ngangazi ukuthi mphathi uzophatha kabone indaba. Suyazi ke manje. Mina mfethu anginankinga ngalokho. Mina nawe uyazi ukuthi angizwani nezinto ezibhedayo ngingakuxolela. Kodwa ke ngoba kuyena lofana kuthiwa uqiniso ukuthi uyaxola noma mhlawumbe ufuna ukuthi siniphanishe noma lenza njani. Mphathi salela. Ngiyashesha ubuye ke mfethu. Madoda ngoba ningicelile ukuthi ngizonisiza lana. Lesoqala ngayo la ukuthi nizogijima hambe uyojika lapha kulela qhubu. Ngibala ka3 mase niyahamba. Ibandleni ngibala ka3 3 2 1 go. Ngiyawazi ukuthi ngigijima ngani mase kushubile. Amadinki ngalento lokubale bezogcina sisidalela inkinga ngoba sicela sesifuna ngaleyo ndlela nje. That's why nje yabo sigcina sisidedela shawa yabo. Okay kulungile ke bafundisi. Lesoqala ngayo ukuthi sojima ke manje. Uzani? Kodwa ngeke mamba baba. Lento eyifanele nje nokuthi sisegroundini la. Awu ngeke akukho okunye noma ama push up yini nje lezi. Awu ngeke baba. Amenlalele mina nyanthini ukuthi akulungile so ama push up awu10. Hayi mina Yebo kwasha umuntu ngayeph10 wakhe songibeka ngithi Now you are talking. yakho. hayi mina ngizoqalela. Kodwa wazile la ngizokhuluma iEnglish yakho. 1 2 4 5 6 7 8 9 10. Hey, Ulandela manje. akayo munye. Hey. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wey English yakhona ungangena. Kodwa Mr. English. Eish. What? So, Ayafropa. Thina siye phansi la uzolokhu uthike emoyeni. Awuye baba. Awuye. and uthanda ukuthi usimoshela isikhathi nje uyabona nje seliyadla nteyo. Shama push up. Aqhubeka nje. Ndoda sisha ama push up la ndoda sisha ngokukhodola ndoda thina sibonile siyaphansi la cishe sacophoza ngobuso la nangi nozaka nade shaya yini wena uma bakhulume nawe hamba phela phethu akekho bethu okuncengile futhi uma ungafuni futhi ungahamba phela phethu akekho bethu okuncengile Thulani phela nawe uzocela usizo la kusiwena lapha emntwini uzocela usizo ungibambele lapha awuyi babe uyokulokho khuluma kakhulu Mr English 2 3 pen English namhlanje. Ya, qala phansi. Khuluma English kakhulu. ngayiphathi angeke ngokuba no2 wami Ayikho ke leyo nto. ngawuqhubeka miyekele mamba sifuna ukugoduka aqhubeke no2 wena ngajust ropa ngijika la ropa ili ngijika la ropa ili manje ayi iya futhi Eta siqala phansi ngeke angize nginzwa nawo mastito nota siye 1 baba si
Siye ndoda. Hawu. Siye baba. 1 2 3 4 5 6 Ngezansi hey. Iwezansi lapha. Oh, usuku6 la give up. Ngasakhuluma phela Kanti iwezansi. no. Indafuna ngikufundisa. Dinga induku. Awuye baba. 7 8 9 10. Sikwenzela umusa saqhubeka kabe uqale phansi ku1. Ake ngakho bomfazi. Kabe uqale phansi ku1. Hawu manje uthi ukhulumisa komjida manje musuba umfazi ukuthi khona umamba la. Kusuqedile. Thulani. TK. Ubuthe na ushaya ngokugoduka nje. Hayi, vele nawe mfethu khona umsebenzi emele ngiyawuyenza la. Ungagoda letho sayiqhubeka kusasa. Manje mphathi inkodo ngedwa. Bayinabo phela nababanye. Amadoda sigodukeni nabo time sebehamba nje. Ngifike Nangu masawa la. Sesikhalo. Ya sho kala ngathi. Hamba kahle. Ya. Hayi ngizothi ngizocela imali yami. Kade phela nginika imali. Ish, yabona namanje ikhathi uma uzothetha ukuthi ngifike. Say, uyaphi sakhuluma uyaphi? Hayi bengithi ngiyagoduka. Kodwa uyaphi imali yami? Hayi akusimile ngaboleka imali onke. Say, nginika 2 days. Futhi ungayilethi for 2 days lo. Soxabana ngempela futhi ngifuna ibuyise u3 ibuya u4 imali yami. Nginika u2 ngathi buya u3 manje ayisabuya u3 ibuya u4 ngidlala futhi ngifuna senzani.